himself sisethembisa evusa umuzi sizobona umbali owakaNkosi isithoba selithulu umntwana uThando kunenkinga yokubhema nokudotsha isikolo nokulala amalungi asambene sibone ukuthi siphuma kanjani ngelanga namhlanje sisisa kanjani. Follow me. Thank you siyabonga. Igama lami ngiuMbali Inkosi ngina 34 years. Sizela ngendaba yomntwana kamama washona umama. Igama lomntwana uThando Nkosi. Una 15 years. Uyahlupha umntana uhamba ebusuku and ngathi sekaqala ukubhema lezi zinto lezi uqale wabhema ihabli leni insango. Maye ngiyamsolela ukuthi sekaqalile nokubhema lezi zinto bathi ama crystal nani ngoba uyafika la endlini nangaboma 12 ebusuku. Nini siye sahamba basibiza angalalanga la endlini athi uyakuba bakhe. Wafika lana ngafonelwa abantu bangitshela ukuthi umntwana ngazi usedampini mangingakezi ngizomlanda bazomshisa ngetayera ngo3 o'clock ntathakusa. Uqale ukuba umntana oyinkinga lo mntana 2024 uqala inkinga ngingalali endlini 3 days saze sayovula icase missing person. Uqale lapho since from lapho vele ngiloko ngimkhuza akasamameli waze wagula abangani bakhe bamhleka bathi uyagula uphethe ingculaza ngamthatha ngamisa eclinic ngiyomcheckisa ukuthi vele ngithola ukuthi maybe unengculaza or kanjani ngoba vele umuntu vele fast ebafanini kakhulu. Okay, sanibonani. Yebo. Ninjani? Saphila. Hayi, siyaphila nathi. Hayi. Singaba kwa Moja Love la siphuma khona ngwana wathwenya channel 157 ngegama ngoIsrael Matseke Zulu bangazi ngoma orange abantu uhamba noJiyani umqondisi. Sicale ngapha osisi bani? Mina igama lami nguMbali sibonga wakaNkosi. Mbali Nkosi. Isithoba selithuli. Sisi mina nguInnocent Nkosi maka bangibiza ngosisi Noni. Unoni. Yeah, ngumamncane kaMbali. Mamncane. Mamncane kaMbali. Okay. Ngiyazi ukuthi angeke nisibize nje mahala. Nisibiza ngoba kunenkinga la ekhaya. Asihlaleni phezu kwendaba ningichazisele ukuthi what is the problem. Ngihlushwa umntwana la. Okay. Umntana ngihlala naye la endlini. Umntana uqala ukuhlupha 2024. Ngaqala ukungalali la endlini. Wahamba 3 days. Mahamba 3 days sahamba saye police station. Sayenza missing person. Umntana watholakala ukuthi bekahambile ayolala nomunye umfana ngale for 3 days. Okay, kwandlula lokho. Mangidlula lokho waqalela waqala 2025. Waqala sekabhema lama hookah pipe lawo. Bathi yini Bawafaka insango. Bawafaka insango. Bathi yini kama layo lento? Ihabli. Bayifaka insango phakathi. And manje sengisoyela ukuthi sekabhema nalento le bathi crystal. Ngoba uye waluza nomzimba. Intombazana. Intombazana waluza nomzimba wabamncane ngathi uyagula. Nabangani bakhe sebathi uyagula vele. Wagula vele ngisho ngamisa eclinic. Bathuna ingculaza abangani bakhe bathuna ingculaza. Mina ngithe mangifika eclinic mangithi ngiyamcheckisa vele umntana oright. Okay. Manje njengoba ngizomhambisa ngimisele kubabami ngasikhathisana azotholakala athi uyahamba yena uyakubabakhe. Maka athi uyahamba yakubabakhe ngafonelwa abantu ebusuku. Ntathakuze ngo3 bathi umntwana nangiyangale uzoshiswa ngetayera mangabe angizi manje. Okay. Hawu mangiya lapha ngithola abantwana ngathi bebashawa umphakathi or bebashawa yini kugcwele izinto lapha yana yamaglass aphukile amafastera aphukile kuna namagazi khona lapho ngathi mangibuza labafana bekanabo ngithi umomi ukuphi bathi umomi akekho and umomi bamfihlile khona ejardini the same charity leli benyomlanda kulo. How old is the child? Una 15 wenza 16. Esikolweni? Esikolweni ngathi uyabhanka nokubhanka esikolweni. Obvious. Ngoba mangisuke ngiyangile dampini. Ngivinjwa abantu bathi hayi umntana kuphila akhona la edampini makuyisikhathi sesikolo uya ngale dampini. Uphila edampini. Uyokherezela for le crystal meat. Ubaba kuhlala kuphi?
ubaba uhlala ephumulweni. Uhlala ephumulweni. Une relationship naye. Yeah, unayo relationship naye mara naye ungalile ngendaba yokuthi yabona. Unobaba la ekhaya eniphila naye. Umhlambe ungafaka isandla naye abona ukuthi kunzima kunenkinga. Or nihlala ningabafazi. Mina ngihlala naye, mina ngihlala naye lana abantwana bami abayi2. Okay. Sihlala si4 kahle la endlini akunandoda ayikho indoda ekhona yimi nabantwana bami abayi2 naye. Okay. All right. Or there's no father figure. Cha. Before ngimbiza ngoba sengiyambiza manje. Yini isifiso senu namhlanje enifuna kwenzeke? Yo mina ngifisa ukuthi achinche afunde, abuyele esikoleni ngoba sazi nokuthi uyafunda. Umfiselani ukuthi ubona kuyini azoba yiyo? Mina ngimfisela into eziningi ngoba ngihlale ngimtshela njalo noma ngimthethisa ngithi angifisi ufane nami mina ngifundanga. Angifisi ukuthi ufane nami nomama bengafundanga. Ngithi angifundi nje ufane nami nomama ukhulisa abantwana bakhe emkhukhwini njengoba sihlala emkhukhwini so into nami engayifuni kusasa ukuthi yenzeke kuwe. Yini fear yakho? Ngecharacter yakhe. Imihambo yakhe. Yini mina ifear yami ngicabanga ngoba la sihlala khona kho safe. Kufa abantu mihla namalanga ngisho noma ngekho kuchabo 7 angekho la endlini. Ngiba nale yanto lana ukuthi la khona usave or akekho save maybe sebambulele or kanjani ngicabanga nje into eziningi ngoba le indlela sihambayo nje azikho right azikho safe. Bani igama lakhe? Ngimbiza ngothando, ngimbiza ngomomo uthanda igama lakhe. Umntana kimi? Mara umntana wakho? Mama kho washona? Umama wami washona. Umshiye nangaka umama? Ana 11 ushone 2021 mama. Babakho? Ubaba uyaphila uhlala khona la eMriting la simlande khona. Background yenu nikhula kanjani? Your upbringing? Mina ngakhuliswa ugogo. Ugogo wami beka deaf mina beka right ugogo wami. Mina vele ngifika kumama ukuthi ungaye esikoleni. I-reason ethi ngingaye esikoleni ngingele ngafika live uSmusi. Okay. Ngoba bengihlalele ukushini nogogo wami. Ngingele bengiza la kumama wami ngama weekend. Nganele ngabona indawo yaseVusumuzi beyifast too much. Ngagcina nami sengifast ngenza izinto za live uSmuzi ngithatha umoya. Okay. Mara wafunde ufundile isifundo. Ngifundile isifundo yiyo into engafuni ukuthi Okay. Asimbize. Igama lami uThando Lethu Nkosi ngihlala la eVusumuzi ngina 16 years. Mina ngumuntu othanda ukuzihlekela, ngithanda ukukhuluma kakhulu, talkative. Mangingekho esikoleni ngumuntu nje othanda ukuba nabangani bami. Ngathi uzibonela ukuthi impilo inzima la ekhaya, nihlala emkhukhwini, impilo ayikho right, abazali bashonile, ubabakho okungalile, nawe uthatha impilo yakho uyifaka edampini. Why? Salute. Yeah? Akunalutho. Why? Why ungabi strong ube imbokodo uzame impilo ezokusave from this poverty? Ikhiphe emkhukhwini, ikufake extension endlini yesitina or ikufake esabapini or why are you giving up? Huh? Give up. Then what's wrong? What makes you smoke crystal meth and happily with weed? What makes you hopeless? Mangibona abantu bengwana wathwenga mina bengithukile bengithi bazongithatha bangise boot camp because nabo mama labi bangilande khona bashilo ukuthi ngiyahamba namhlanje nge-boot camp so bengithukile. Yeah? What makes you weak? Peer pressure. Peer pressure. You need to overcome peer pressure. Angithi siyazi ekolweni sinifundisa ama role model sifike sinimotivate sinitshele ukuthi you need to overcome peer pressure. We grow up the same. There's no difference. It's a challenge. It's your life. You need to face it. You need to stand up and be strong. Yeah? You need to make it. So if you're giving up, you go to a dump, you smoke, you think that that's a solution. Do you think smoking is a solution, will change your life or will take your frustration away?
So ubhemeni namhlanje Angizange ngiphele. ngoba amehle ebomvu nje ubhemeni Bengikhala ngithukile ngivile ukuthi benikhona senibonile mandlula ngemoto. ukhalelani such Why? a cute girl like you. why ukhala Ngithukile. uthuswa yini uthuswa uthi kumele usizwe Cha, hamba ngebhokhami. uhambe uye boot camp awufuni ukuye boot camp Cha. uhluphelani pho Why ungafuni ukuye boot camp? ngapha kodwa uyasho Manje ucabanga ukuthi uzosizeka kanjani? Khosi wena ufuna ukuyisiza Yeah? Ngiyafuna ukuyisiza. why uqhubeka nabangani aba-wrong funa kwenziwe njani kushaywa izandla kubongwe kuthiwa u-right uthando wenza into e-right Cha. engabuye ekhaya elala ama-out Cha. ubhemelani wena mntwana ubhemelani yini enza ukuthi ubheme Mina mangiqeda ukubhema ngifila ngikomunye umhlaba. Like noma bangafike maybe bangichiki angizwa next. Like I don't feel like ukuthi mhlambe ngingakhala or izongihetha. Ngifila sharp, ngifila happy, ngihlezi ngihappy mangihayi. Into ngithi just for fun nje. ifana ayipheli namanje le fana ikunikezana uboneni yini engcono oyitholile uma wenza leyo fana Okay, asibuyele kule peer pressure. Yini ekhosa i-peer pressure kuwe? Yini ekuhlulayo? Ngi-interested ukuthi nguzwe ngoba ngelanga ngizokusiza. So you have a point. Ngifuna nabanye ababhekelele basizeke through wena. You are an example today. Sizodila ngawe. So ngitshele ukuthi ku-peer pressure. What is peer pressure to you? Peer pressure mina ngine-low self-esteem. Low self-esteem. Ngikwazi ukukhuluma okungaphakathi kimi. Angazi namina okungihluphayo. Okay. Abangani bami njengoba bangi-influencer abavali isikhala sa-next because of abangenzeli next. Ekugcineni kosuku ngifike ngiyazimoshela mina la endlini. Ngixabana nosisi wami ugcine manje akasakwazi nami ukungithemba njengomntanakhe akasathembi nokuthi ngisazoyenza into ezi-right. No excuse. Ukuthi uphuma e-Ivory Park or uphuma eVusimuzi ethembisa emikhukhwini or whatsoever kugcwele ama-drugs, peer pressure, environment injani akudetermine i-future yomntwana lokho. Or sikhuluma manga emamncane. Mtshele why ula namhlanje. Why usibizile? Ngoba ngila ngendaba yokuthi wena uyahlupha uhlupha umbali. Umbali uyeza lapha ebusuku sokulanda emadampini wayenza sesemncane kani. Uyoguga nini? Cha, ngithanda ukuba high. It's just ukuthi ngivala isikhala sokuthi ngihlezi ngithethiswa. Wena ku-16 vele seyishayile game over. Ayisebenzi kanjalo sisi. Hamba uyogqoka amateki. esikoleni uphusha kanjani Esikoleni ngiyafundeka mara ngiyilo umuntu ukuthi uthisha makafundisa mangizama ukufocus ngivele ngilahleke ngiqondeni. ama-drugs angithi sisi lesikhathi ungakabhemi bekwenzeka lokho Bekwenzeka lese. wayibe uphasa Mina mangisesikolweni ngumuntu ukuthi mangizama ukufocus ngivele ngiduke ngomqondo ngizicabangela into zami angikwazi ukufocus noma ngithi ngiyazama. Sisi mamela la. Awukho umuthi ozolapha ukuthi umama wakho wasweleka and ubabakho akakufuni. Ayikho idoctor ezokulapha, ayikho inyanga ezolapha lokho. Khama mama emhlabeni kwangi-affecta ngokuthi wahamba ngisesemncane nginga-expectanga ukuthi uyokuhambe. Ngi-experience into eziningi njengoba nginganayo mama and njengoba angekho mina njengoba bengisakhula bengisanalento leyo ukuthi mina mangikhula ngifuna ukuthengela umama indlu imoto so kwangi-affecta lapho because bengifuna nami ukumkhoma amaphupho wami. I-relationship yami nobabami iyaleka somewhere somehow because of akasangenzeli njengasekuqaleni akasenandaba. Ungenzela mangabe nami ngiyahamba ngiyocela ngitshela ukuthi ngishoda ngasomething. Baba umuntu cheeky. No more daga. Wheat.
uzohlanya uzodobha amaphepha uzosebenza ukurecycla irubbish intanga zakho ziphusha amatroli ema-supermarket wena uyidonse so cooperate nathi le ndlela le uyihamba nathi uzophumelela wasokolisa bayasifonela siyabuya masibuya siyakulayisha asakhuluma istori Yeah. jiyani thatha khona yebo woza namalokuzana namateki ne-track suit akusheshe lapho uright angithi uthi awubhemanga namhlanje ngifuna ukubona ugijima kawu-10 uya kuleya khamera leyani ubuye uzeke mina ngizoma la ubrike la ungazifike la phansi ne let's go kuleya khamera was one let's go was 2 asiyemo was 3 asi was 4 let's go yo hayi ngifila happy ngoba nadewe beyakhala ngakhona kungithembisile vele ukuthi uzwile naye kubuhlungu lokubuhlungu angizusabona naye ubuzwile and so manje ngihappy kakhulu ngiyabona ukuthi vele umntana uzotshintsha yes siyelula manje awukhali kahle let's go last one bengifila ngindlela bengibona sengathi manje uzothatha sengathi ngiyamhlukumeza the way ngenze ngakhona and ngimbona ngathi sibhekeza ukubuhlungu that's why ngikhalile bengizwa ubuhlungu kakhulu futhi especially mase kakhala ngivile ngafila ngindlela nje right was nakho again was come kerlam was yeah yabona wena funa uzela nane baba ngibelela ibhafu I-relationship yami nosisi wami siyathandana nosisi wami kakhulu uyanginakekela une-care nje uyasithanda la endlini yonke into esiyifunayo siyayithola mara manga nayo nathi siyakwazi uku-understand ukuthi akanayo by the moment mara makathola imali uyakwazi ukusiprovidela sitholele zona yes no more weed 8 9 10 yabona khona manje bengiqhubeka shota 6 let's go 10 angiyacabanga ukuthi umama uproud ngalento engiyenzile namhlanje ngoba ngimkhombisa ukumthanda kube bengingamthandi bengizomu-give up ukuthi hayi angisenandaba naye akayenza into ayenzayo maye lento engiyenzile ngiproud even kwanami ukuthi ngimkhombisa uthando ukuthi azokwazi ukutshintsha uzizwa kanjani ngizizwa ngirelieve urelieve uzophinda wenza into ezirong cha ngiphinde tshela abomama bakho nangu umama nomamncane la umtshele emehlweni ukuthi Mama. no more saphi mama ngixolisa ngiyakubhidi mama futhi wena ngiyaqolisa malume uyathanda ungakhali yeah ngatshele izinto ozoziyenza from namhlanje ezizokuperfecta imikhonto le oyoyiphatha ukuya endleleni empumelelweni yini oyokwenza okuzobonisa ukushintsha namhlanje sengizoba ikugeni ngibe umntana o-right ngibe umntana ngibe uye ngizofunda ngizimisele esikolweni ngiyenze izinto zala endlini emele ngiziyenze ufuna ukuba yini ngikhona ngifuna ukuba i-pilot ufuna ukuba i-pilot manje cabanga i-pilot ephila edampini i-pilot elala amalunde i-pilot ebhemayo uzograduate from Daha to drugs from drugs to emathuneni eMoyifontein mama uyamuzwa umntwanakho uthini wena ngiyamxolela ngiyathemba ukuthi uzotshintsha yini wena izinto ozoziyenza ezizomsiza naye ukuthi afike empumelelweni ngizomsiza ngendaba zasesikolweni nento ezimhluphayo angitshela ayekela ukuthula naye ngoba ngazi ukuthi yini into emdlayo during the process ngasikhathi simphanisha usale wanyamalala ukhala awusitshele ukuthi bowukhalelana
bengiphatheke kabuhlungu mase ngimbona khala. Masumbona khala ne? Uyabona ukuthi umama akafuni ukukubona ukhala. So mele umjabulise ngasonke isikhathi. Esimotsha Love Channel 157 ngwana wathwenya. Ayikho endlula le. Siyanibonga nonke enisupporta le program. Nisupport yenu siyakhula, siyabasiza labantwana. Umntwana yiko simbiza imina. Amaphutha abawayenzayo labantwana badinga thina ukuze bangasawayenzi. Umhlaba unezinto eziningi. Siyabonga bafethu bomama, siyahamba ke thina, siyathemba ukuthi nizophathana kahle. Nimakhe lo mntwana. Sasa sifuna ukuhlangana naye OR Tambo. Sasa sifuna ukumuzwa athi ya kwafika Imoja Love ngwana wathwenya ningibona nginje namhlanje. Siyabonga. Ukuthi ngi-achieve i-goal yami. Kumele ngifocuse kakhulu esikolweni nakulama ama-subjects engiwayenzayo.